Sanibonani and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho Bafethu, and I'm back with another story. Bafethu mawukuthi umusha ku-channel cela uphuthume usubscribe, ulike, ushare, ucomment, click on the notification bell so that sizokuqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new story. Bafethu ngiyanicela, ngiyaninxusa, ngiyanikopa ukuthi ningawaskiphi ama-adverts. Bafethu cela niyibuke noma kuthiwa ibhora kanjani nisale senenzela mina nje bafethu. Also sino-super thanks uma kuthi nje khona okuncane ufuna ukuthi phohlo kwi-channel, you are more than welcome. Uya nje kuma-option laphaya ukusupha, kunama-option amaningi, you choose if option ehambisana nawe okusuke othandweni siyokwamukela. Ngiyacela-ke bafethu ukuthi nje nenze kanjalo without wasting your time. Another day, another story bafethu. Isitori sesanamhlanje simayelana nekhaphuli. Kuthiwa le khaphuli yaba o-high school sweethearts nje bethandana. Ngale ndlela yokuthi ukuthandana kwabo kwase kwaziwa nje yabo kuma-families, kwaziwa ukuthi ingane yakabani iqome kabani yabo. Even though kwakungekenziwa lutho ama-formalities, kodwa nje kwakwaziwa ukuthi usibanibani ujola kasibanibani yabo. Okay, hayi bathandane beqede ukufunda ukuthi kwakuyikhathi zakudala-ke phela kwakungayiwa emavasithi nani, bathi nje babazane esikoleni baqeda o-matric, oyosebenza wayosebenza, lo munye wayedlalela ekhaya wayeyintombazane. Hhayi kuthiwa-ke lo oyintombazane kwahamba isikhathi sebethandanile kwavele wanqitha. Kuthiwa memitha indoda imthande even more ukuthi sizoba nengane, vele ithole ingane yomfana. Kuthiwa indoda ijabule ibe-excited, tshela abantu bakubo ukuthi nje ngifuna ukuhambisa iy'nkomo zenhlawulo because ingane yami angifuni izalwe ingahlawulanga. Kuthiwa kube mnandi nje, konke into nje kuyikhumba yabo. Kuthiwa nangempela beyiletha inhlabulo kube indumezulu nje yento yabo. Ngisho endaweni kuyaziwa ukuthi uma kukhulunywa ngomuntu owaqoma kahle ilo gendo. Kuthiwa nangempela uphinde futhi kungakadluli isikhashana amuthi Fumbathi ngenye ingane futhi aphinde amfumbathise enye ingane. Kuthiwa futhi naye athi uzoyihlawula ubaba ingane because babengakenzani lutho, babengakashadi. Kuthiwa nangempela futhi umfana ayishaya iy'nkomo iphelele ayihambise kubo kama wey'ngane zakhe. Kuthiwa kube mnandi, kube mnandi. Kuthiwa kuhamba isikhashana futhi aphinde ugele amithe. Kuthiwa memitha game 3, indoda futhi ibe-excited. Kuthiwa ibe-excited, indoda ibe-excited, ihambe futhi iyoyihlawula le ngane 3 times manje indoda ihlawula. Kuthiwa mizalwa ingane le yodwa ivele izalwe i-yellow bone. Kanti ubaba nje bane-history yokuba mnyama kubo yabo, lezi ezothuza imnyama, but le yodwa ivele ibe mpofu. Kuthiwa bese yoyilalela esibhedlela ihambe ithimula ubaba yabo, esho nje ebonayo ukuthi akaneme neze, esho umuntu wakhe abone ukuthi cha umyeni wami this time akekho excited ngale ndlela yabo. Kuthiwa uma kuhamba isikhathi ambize-ke athi ucela ukumbona. Kuthiwa ephume nangempela umuntu wakhe, uma ephuma amtshela athi mfethu ngiyahluleka ukuyibamba, sengikhathele ukupretenda mina le ngane angiyifuni and le ngane le akuyona eyami. Mina ezami ingane uyayibona nje, iy'ngane zasekhaya uyayibona awuy'buzi. Kuthiwa kwasamisha intombazane sayibona ekhaya bakhona abantu abampofu yazi la ekhaya, ngeke phela zonke iy'ngane y'fane nabantu bakini. Athi nje ezasekhaya y'fana nathi. Ngeke-ke le yodwa ivele ihluke yabo, nje lezi ey'mbili angikaze ngi-complain-a zisho ukuthi kodwa le one angeke sisi, uzongichazela ukuthi ubani ubabani. Ithi intombazane yathi akekho ubabani, athi umfana okay uzongifunda ungiqonde ukuthi ngifana nobani. Kuthiwa umfana ehambe-ke aye kubo, afike-ke behlangane-ke atshele umndeni wakhe ukuthi yena umuntu abethandana naye akamthembi, ubona ngazuthi umbathisa ijazi and usefila ngazuthi zonke lezi ngane kushuthi amajazi wenziwe isilima, nale isigqame ngoba impofu kube kuthiwa naye imnyama ubezayamukela, kanti kushuthi ulokhu embathiswa amajazi. Hayibo, kuthiwa bemangale kuba ukuthi kanjani because phela wena njalo uhlezi unalo muntu niyathandana nje, kuyaziwa nje ngisho endaweni kuyaziwa ukuthi niyi-couple cool. Kuthiwa umfana hhayi ngeke angineme neze. Kuthiwa kuqala kwangaduma lezi zinto zama-DNA test. Kuthiwa-ke nje umfana ahlohleke omalume bakhe because ubaba wakhe nje wayengasibhayi lesi sokuthi kuthiwe uyalentusa yabo, ukuthi kuthiwa uphika iy'ngane. Kuthiwa nje ubaba wakhe waye-against leyo nto. Kuthiwa athi hhayi uma kuwukuthi ubaba akayingizoya omalume-ke vele ibona abantu abahlezi ngihamba nabo ngisho ngiyohlawula nani nani. Kuthiwa athathe omalume bakhe bashone ethi ngicane ngiphelezele, angasho ukuthi uyothini kantombazane. Kuthiwa mefika kantombazane afike ngendluzula, abahlalise phansi umndeni wonke, abatshele ukuthi lalelani ngizolandani yonke into ethi inkomo engayiletha la khaya ukuhlawula ingane because ingane yenu sengibonile ukuthi ayiyiphethe kahle, ihambe ilale ibuye izongifuhleka ngizise ngingazazi. Ayikaze sibe nengane ye-yellow bone, nalezi zimnyama sengiyayisola ukuthi mhlampe nje zihlanganiswe ubumnyama kuphela, mhlampe nobaba wazo nazo zinobaba wazo. Kuthiwa athi ubaba wala ekhaya, wemfana yayizwa into ozoyisho la ekhaya. Athi yebo ngiyayizwa.
athi ngeke ujike ngelinye ilanga, athi umfana ngeke ngijike, ngizolanda iy'nkomo zami zonke. Ayi kuthiwa ubaba lakhaya vele ey'bone nje ethukeka yabo. Wathi lo baba, mfana wami, uyazazi iy'nkomo zakho. Ngicela ukuthi uhambe ungene esibayeni. Kuthiwa wafika ekuseni yingakaphumi ngisho iy'nkomo. Kuthiwa wathi ngicela ungene esibayeni uthathe inkomo owaziyo ukuthi eyakho uphume nayo ungihambele. Ungaphinde ubeke umcondo wakho la ekhaya, ungaphinde uyihlanganise nalezi ngane sekuyiy'ngane zami. Kuthiwa hhayi nangempela ay'bize ney'ngane ay'tshele ukuthi nangu ubaba wenu uzokwenza kanje kanje kanje, kulungile. Ngeke ngihluleke yini mina umkhulu wazo-ke lo Shondala. Athi ngeke ngihluleke yini, ngizonikhulisa nabazali benu ngabakhulisa. Okuthiwa kube muncu intombazane ikhale yezwa ukuthi hawu lo mfana uzongihlaza ekhaya kanjena, sithandana ngingakaze sibe nankinga, ngeke ngaze ngenze lutho wrong. Hhayi kuthiwa-ke umfana mesuka lapho noma kushuthi wayesenesancinza yabo. Kuthiwa hhayi umfana-ke ey'lande ngampela ay'thathe zonke iy'nkomo zakhe ay'qhube ntombi aphume nazo aye kubo. Eyi kuthiwa mefika kubo nobaba akhasha ukuthi yazi lento oyenzayo ayenziwa. Amkhuze nje yabo kodwa kuthiwa ubaba wakhe wayenomoya ophansi. Wathi nje yazi lento oyenzayo ayenziwa and iyokubangela iy'nkinga. Wathi nje nomfana akho inkinga lana, ingane yabo ehlulekile ukuy'phatha kahle, mina bengiyindoda e-right kabi kule ngane. Hhayi kuthiwa ayithulele futhi ubaba khona. Kuthiwa-ke hhayi phinde futhi umfana ahlanganise-ke abakhongi bakhe laba bemhambise enhlawulo batshele ukuthi hhayi ngifuna nokuzoveza kubani ukuthi mina senginaye umuntu angazi wakwesinye isigodi kanjani. Lezi y'nkomo sivele siy'thathe siy'shonise khona kulowo muzi. Hhayi kuthiwa abakhongi bavuma yonke into phela uzobathengela ibhodlela umfana. Hhayi kuthiwa nangempela-ke behambisa incwadi-ke bephathisa intombi incwadi ukuthi bazofika ngosuku oluthize. Cabanga iy'nkomo mhlampe zahamba kuleli sonto nesonto elizayo kwathiwa baya kulowo muzi lo kuyohanjiswa lezi nkomo. Hhayi kuthiwa kulo muzi bebe-excited benza amalungiselelo intombi ijabule nayo phela ukuthi izolotsholwa yabo. Akekho owazi isitori sey'nkomo ukuthi iy'nkomo y'qhamukaphi. Hhayi kuthiwa ngempela bey'qhuba abakhongi iy'nkomo befike nazo. Kuthiwa uma befika nje ney'nkomo, hhayi kuthiwa uma y'fika-ke iy'nkomo-ke lezi ey'zolentuzakhe lezi ey'zolobola umakoti lo omusha intombi entsha. Eyi kuthiwa intombi before ifika yabo uma benza amalungiselelo kuthiwa amanzi ayesakhiwe emfuleni. Kuthiwa ihambe intombi le iye emfuleni-ke iyokha amanzi. Kuthiwa ihambe yodwa nje kanti ayingajwayele ukuhamba yodwa. Kuthiwa ihambe yodwa. Kuthiwa uma ihamba nje besale befika abakhongi hhayi bememeze-ke bengene ukubone mase kuthiwa bozani nizokhomba umakoti wenu. Hhayi bo umakoti akekho. Hhayi bo kuqalwa zuphi kuthiwa uthe uyokha amanzi. Hhayi kuthiwa behambe-ke beyocinga-ke emfuleni beyobizwa because kwakungekho kude emfuleni. Hhayi bo kuthiwa ingane yabuya ikhala eyayikade iyomcinga kuthiwa nje usevele wayehema. Hhayi bo kuthiwa kuthuka isimanga-ke kuthi hhayi bo sebefelwe ingane kulo muzi vele kube nosizi sekuyakhalwa. Eyi kuthiwa bethi abakhongi eyi asiyazi-ke into enje akaze siyibone, asazi ukuthi siyofika esithini kwala esiyakhona. Asazi noma iy'nkomo siy'shiye noma senzenjani. Kuthiwa nje kuthiwe kulo muzi eyi hambani bafethu, ngiyabo nje le eyenzekale nathi asiyazi. Hhayi kuthiwa bebuyele nazo iy'nkomo emuva. Hhayi befike betshene umkhwenyana-ke nobaba wakhe ukuthi hhayi bo kwenzeke isimanga phela sithe sithi siyalobola ngapha ngapha umakoti usey'bulele. Hhayi bo kuthiwa nomkhwenyana athuka ukuthi hhayi bo kwenzakalani. Kuthiwa ubaba wakhe amtshela athi yazini le nto le kungenzeka ukuthi inokwenza nale nto oyenzile akaze kwenzeke ngisho emandulo ukuthi umuntu eyolobola ngapha umuntu ebefa ngapha. Wathi awukusukume ngizokuphelezela-ke sihambe siyobona umuntu sizwe ukuthi kwenzakaleni yabo. Kuthiwa behambe kuthiwa umuntu asho nje ukuthi idlozi lamfana linyanyile ukuthi uphike iy'ngane zabo. Ngoba phela iy'ngane bona bayazi ukuthi ezabo. So nje kukhulu okuzayo. Umfana kumele alungise ahambe aye kuloya muzi alanda kuwo iy'nkomo aphindisele iy'nkomo ashweleze ahlawule ngendlela azobe ahlawula ngayo. Kubuyelwane kube noxolo kube nokuthula phakathi kwemindeni ngoba iy'ngane lo baba ngoba ethe nje phinde bey'bone idlozi lakubo kababa wey'ngane linyanyile ukuthi kanjani ukuthi engalahla iy'ngane zakhe lo mfana wabo. Hhayi kuthiwa-ke nje umfana athi nje akayibhilive yena yonke leyo nto kushuthi intombazane bese kumele. Kuthiwa umfana vele stubborn yabo. Kuthiwa athi nje kushuthi bese vele sekuwukuthi intombazane vele bese kuyisikhathi sayo noma mhlawumbe ingafuni ukulotsholwa. Vele amantombazane ayakwazi ukuhlala ney'mfihlo nalo wahlala ney'mfihlo ukuthi akanangane. Yabo kuthiwa nje kuwuhlanya lo mfana lo mfana. Hhayi kuthiwa hhayi alentuzeka athi ubaba wakhe-ke hhayi angiyahluleka-ke nami. Uma ngabe kuwukuthi ngisho uzwa ngenyanga kuyiyona ekutshelayo indaba esingazazi inyanga engasazi kwakusazi sitshene yonke into esiyaziyo esiyibonile yenzeka. Hhayi kuthiwa nje umfana mina anginasikhathi ayikho iphutha engizoyenza nalowa muzi yabo. Hhayi sorry guys. Kuthiwa akuphelanga isikhathi esingakanani saqala umfana zamshiya. Kuthiwa wahlanya, kuthiwa wahlanya. Kuthiwa ngale ndlela wayehlanya ngayo
ngisho iy'ngane zakhe zazithi mase zimbona ephatheke kabi, zibuka indlela aseyiyo. Kuthiwa ngisho umuntu wakhe lo akade ethandana naye bembona indlela aseyiyo, kuthiwa nje wahlanya wahlanya waze wayishonela nje iwuhlanya lwendawo, ngenxa yokuthi nje wahluleka ukuzehlisa, wahamba ayoqondisa kuloya muzi enze inhlawulo ngendlela okwakuthiwa akenze ngayo inhlawulo. Wagcina eshonile-ke wafa nje nakhona indlela engaqondakali, yabo nje. Kuthiwa nje kodwa nje waba uhlanya isikhathi eside nje, iy'ngane zakhe zaze zakhula zambona ewuhlanya ubaba wazo. Kuthiwa zihlukumezeka iy'ngane but ingekho into ey'ngayenza. And zay'tshena ukuthi nje umcondo wenu kuloya muzi. Kuthiwa ayikaze y'phinde ziwubeke umcondo ngokusho kukamkhulu wakhe. Kuthiwa ngisho umkhulu eseshonile wayey'tshela ukuthi ngisho ngafa angifuni ukuzwa kuthiwa iy'ngane ziye lapha ziyofa nokufa mazike zaya kuloya muzi. Kuthiwa zayingayinayo i-relationship nomndeni wakababa wazo till today ayinayo i-relationship, but ubaba wazo nje zazimbuka zimbukela ngokude zimdabukela indlela ayeseyiyo ngaleso sikhathi. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope you learned something bafethu. Ningakhohlwa siya-subscribe, siya-like, siya-share, siya-comment, siklikhe ne-notification bell so that sizothola ama-notifications whenever ngipost isitori esisha. Guys, ngiyabonga kakhulu for watching, ngiyanithanda.